240 ivesi lesithathu. Hawukele Inkosi yomusa angifanele lutho ngihawukele Nkosi yomusa ngathi namhlanje ngibe nebhajana phama wonke uhle wangcwele ekhaya kithi kwaNongoma isibongo ke kwasibiya ngingena esithanjweni somlilo kodwa sengihlushwa into eyodwa nje eNazaretha khona ingoma kulezi insuku yasezweni ethi mina ngiyayithanda into yami yathi ngayikhethelayo ngiyayithanda into yami ngihlushwa leyo nto eNazaretha ukuthi into yami ngayikhethela yona ngiyayithanda leyo kuNazaretha wena ukhethi ibala lomuntu uyabahawukela abakhalayo wena awukhethi ibala lomuntu Nkosi shambe uNkulunkulu amen manje inkinga ehluphayo hlupha isono kuphela lapha ezweni lakithi ngoNovember walonyaka odlule izolo umvangelo bekhuluma ekuseni wakithi kwaNongoma ngizokhuluma kwaNongoma kuphela namhlanje
ngizovele ngipolitiki udede. Lapha ezweni lakithi ngoNovember enxa kufika inkosi yamaNazaretha izokwenza one day emzini wasesithunyweni. Ushembu unothando maNazaretha. Ushembu unomusa maNazaretha. Ushembu unofefe maNazaretha. Into engihluphayo ngingene ku-oversize. Inkonzo ekuseni benkulu namanje ngiyayizi yesinda. Kusukuma umuntu inkosi yami ongaphiwe nobugagu. Ngishusho nje lento ukuthi ngiyayithanda into yami. Wasewenza umsebenzi wonke wasezulwini ka one day njengoba niwazi umsebenzi ka one day lapha ekhaya kwabakhona. Wawuthi mawusuqedwe wonke umsebenzi wasezulwini indlonje yomusa seyihamba maNazaretha isemontweni yayo leni yaziyo eshayela udrive ukuthi iconvoy yanyakaza. Wase kuqhamuka indoda sekwaphethwe yonke into. Le ndoda mayiqhamuka ithi inkosi yamaNazaretha mana. Lo muntu oqhamuka lapha unosizi. Uma nje obuhleli lapha endlini phansi uqakeke ubone ngathi ubedlula bonke abantu cha awuqakekile mawungabuza koseduze kwakho ungathola ukuthi usizo lumbambile luphindwe ka4 kulolu libambe wena. Yikho kuthiwa amavaka kuleli bandla wafuneki. Ngoba kunomuntu ohlutshwa ukuhlupheka okuncane ukuthi ulale engadlile. Kunomuntu osuka ngeenyawo ehamba ephumula indlela yonke. Makuthethwa lusi ziqhathaniswa lonke lwabantu ungavela ubone khanya isigwili mina ukuthi ngoba yifaka. Omunye uhlutshwa ukuthi unomNazaretha wodwa kawugqokayo. Ubona abanye bashintsha iMnazaretha usebona ngathi inkolo yakhe encane ahlubuke. Cha wawungazelanga ukuzoshintsha iMnazaretha wawuzela inkosi yakho lelo oyithandayo. Omunye uhlutshwa ibhayeli lodwa alishintshisa abantu nesabatha azathi ngiyeqisa masabatha ngenzela unganakeki wawungazele khona ukuze wawungezile lapha eJozi July noma kuyidandi July wawuze nje uNkulunkulu wakho kuphela. Tiswa ubona abantu bekhazimula kungenzeka ngikhazimule kanti enhlizweni kushamba ngikhazimuli. Kukhazimule wena abantu bethawulutho. Yikho kuthiwa lapha ibhekwe izono zabantu ngoba uyobheka isono somuntu osentendeni esandla senkosi. Ngiyayithanda into yami. Loya muntu uhluphekile. Ufuna silandala leli gama. Sezohlala phansi kusele 2 minutes. Loya muntu uhluphekile. Man wayesema udriver eChilexa. Yaza le ndoda sambheka isona umthethelile. Sathi wena yabona weparadise. Ayihlala phansi. Ukuhlutshwa ukuthi awusebenza into enhlanga. Ngangikhona mina kuvala umhlangano kaJanuary ebuhleni bamaNazaretha. Ithi inkosi yamaNazaretha unyazi lwezulu maNazaretha eyindaweni enihleli kuzo hlalani kahle nibambe ngiqinise ngoba khona bezayo bazoyithatha indawo zenu. Futhi bengikhona izolo inkosi yamaNazaretha ithi lokho enikubonayo kusekuncane kukhulu okuzayo baningi abezayo yayisifaka isigciviso somhlonyaka wonke yathi abantu abagxeka ubuNazaretha ngisize ngento eyodwa ningabaphenduli yabona nje manje mawugxeka uShembe sivele sithi ingalo sithi current officially sithathela nje uvoice mail current emnandi sithi nje yeza le ndoda yayisifika phambi kwenuni yasezulwini umhlubulo emdweduluka abayishiye ebuhleni bayibona bayobhaqa ngobabe njengamavondwe uswazi kamaphamba maNazaretha. Yathi mayifika le ndoda yasithi inkosi ekhaya kungangena umbiko noma kunini ukuthi umkama akasekho emhlabeni ugulela ukuthi angafa noma yini. Kodwa ngithanda methu uNkulunkulu uyahlupheka lo mbuzayo. Kunezinto lapha ezinhle esesinikela iminyaka eminingi esingaphendulwa kuzo namanje yohlupha abashumeli nje yonikela. Awudeli
Kwanje inkinga ekubambile inhliziyo yakhe yifindo nje lencane. Wena uyisikhulu ufuna ukubingelelwa kwedwa ubingelela abanye abantu. Wena ungalutho. Khona abashushwa zibongo wena isibongo sawo siqondile noma wakho wagida nobaba awubingeleli wena kubingele uyisikhulu. Ufuna kuthi wasodona. Baba. Angithi phela ukathunywa sandane ezwe manje mkhulu. Unezilonda la akafuneka umuntu uManazaretha onezilonda emakhwapheni ngoba njalo amakhwapha uhlale wavulela ukuthi kushaya umoya ipholilo. Engathi wonke umuntu hlobo zenkosi angafaqaka atshatshambe bese ipholile ilonda ayisemakhwapheni ngoba ziza amakhwapha akho agogoba lenze nje awubingeleli umuntu. Kubi nje ukwazi ukuthi wena uphakeme. Baba ngisho isikhathi. Baba ekhaya umakoti engahamba noma ngini. Ithi inkosi ekwazi ukufunda inhliziyo yomuntu ingaphakathi ebhantshini. Lalela mntanami, umakoti wakhe akaguli. Ana lutho. Abanye abantu mabefika enkosini kulandwa amanzi ovasilina khona abaphiliswa yizwi kuphela. Khona ujike sewuphethe uvaselene ethi ufuna ukubusiswa uvela unganakwa kuthiwa wena inkosi kubuse hamba ubhutshe uvaselena namanzi aphile. Omunye kuvethwa ungena kwamakhona mbo ongena khona usuphilile. Omunye ethiwa kade wagcina ekhaya komakho hamba ye khona ufika ulala usuphilile. Omunye kuthiwa wena ukubhana umshumayelo ufuna umzengo hamba inkosi kubusise. Hamba ubuyele ekhaya. Ufike lapha ekhaya phekwe ibhokisi elagana umngakho afika nalo. Kunezinto eziphekwe ibhokisi ezenengekayo kubantu abahlala ebhokisini phakathi. Sezibanengile manje badiniwe yikho ukudinwa kwabo bekukhiphela kumngakho. Ufike uyisuse zonke lezi zinto phekwe ibhokisi lomshado impilo izobisibuya amandla uzoqina. Cabanga. Ungagulela ukuthi endlini ingcolile. Uyiphatha kahle indolo la kuyo. Ukuze uJehova angaqina ukuza kwengephupho. Kule ngobhokhathi. Nezigubhu zamanzi zilinda umhla ka25 uthi wehlena zwekha kodwa zilenga kabe endlini. Amen. Yayisihamba lensizwe ibuyele ekhaya yafika yasusa yonke into esebhokisini wayeseyaphila umakoti ayibonkosi. Engani Manazaretha umama wasezweni lakithi uMansibande owayangahambi eyisishosha wayesonto eyoni. Kwahanjwa zonke indawo ezitholakala usizo njengoba nawe usuhambile kwaze wathiwa yana kwaShembe ufikileke namhlanje uzofika futhi uteleke ukukhetha inkosi. Ulase lungena uthi ngolomakhosazana lungena emzini waselinda Ntonga wayesehamba lo mama ogane wandwandwe oMansibande ehamba ngesihlalo sakhe wheelchair ngoba vele usejwayele. Kodwa kwenza isimangaliso ihlobo ezinhle zenkosi wathi mayefika emzini waselinda wayesephelezwe lo mshumayeli ukuba ayozibika enkosini ukuthi kangihambi. Wafika walibika usizi lwakhe vele inkosi yambona uhamba wheelchair wanikwa isibusiso lesiphiwa sona mhla yonke wayesesuka enkosini yaManazaretha unombolo 4. Wafika eDokodweni ephushwa umshumayeli nengane yakhe indodakazi entombazane igama la uThandazile. Wathi mayembeka umshumayeli lo mama eDokodweni ayengenise kulo emzini waselinda. Wathi mayephuma umshumayeli kade beka inqola lapha eDokodweni. Mayephuma umshumayeli wayesephiswa ukuyochitha indle lo mama. Wayesephatheka.
ngenkathi ephatheka usetshena lengane yakhe uthi mntanami Thandazile ngizwa ukuthi angichitha amanzi ithi lengane ubuthuleleni mama ushubele sephumile ngizobanje sobani hayi Manazaretha lo thando luthulile lunamandla luthenga ufa lumnandi enhlizweni yalo mama iphuthuma umshumayeli ukuthi abuye phela kubanjwe uMansibande lapha ukuze asizakale akwazi ukuchitha kahle amanzi yena edokodweni wezwe izandla zimbamba lapha ngaphansi kwi-wheelchair zimqukula kwaqhuma amathambo kule wheelchair Manazaretha hey Manazaretha hayi khona Manazaretha mangathi awubuze eceleni kwakho ungambuka lemntaka kaNkulunkulu noma kuthi bipha waseqhuma lamathambo kuMansibande uma eqhuma emphakamisa lo muntu angamboni kodwa izandla uyazizwa wayesemqukula kule wheelchair wayesesukuma ethi ngwi kwi wheelchair waseza umzimba ubalula eqala ukuze umzimba wakho ukuthi ubelula wayesethatha inyawo uma uThandazile ekhuluma nomshumayeli phandle lo luthando thando oluthulile futhi lunamandla njengokufa lumnandi enhlizweni uThandazile nomshumayeli bezobamba uMansibande bahlangana naye eminyango usayahambela ngeenyawo zakhe Manazaretha uyabahlangabeza uthi hawu kanti ukuhamba kumnandi kangaka anisho khuluma ngesiyoni esingampendiwe esambona uJehova uthi ngolamakhosazana engani khona eLindantonga umhlangano sewuphuma sewuhamba kade uvalwa kwaphuma imbongolo komunye umuze eMacrossini yezi hamba igqawuzela we Manazaretha kwenziwani Manazaretha sishoda ngento eyodwa bantwana benkosi ukuthi ubuza seceleni kwakho uthi mntaka mkhulu kuhamba kanjani empilweni mhlawumbe khona isilonda angasiveza kuwe inkinga sesiyesaba nokuveza ilonda ngoba hey uthi usiveza namhlanje kusasa sesiku front page ephepheni awu uyashumayela nje anganokuthi amalabel alabelwa kubantu kodwa ngenye imini inkosi yaZulu ithi khona abantu okuthi sekufanele bangene ezulwini bese kuthiwa mana eselifakile lokuqala unyawo kuthiwa mana kancane wake wathi wena ngelinye ilanga usibani unjani bese uthi ngathi ngotshebe emnandi bese kuthiwa wawukuthathaphi ngezwe ngosibiya sise Carton Sand bese kuthiwa ke abezwe indaba zabantu beze beyichaye abangeni kulomuzi lowo muzi esiya sono sinye
ihlangabeza inkosi yamaNazaretha iyozibika uNkulunkulu wayo. Yaqhawuzela yadlalisela yasithi inkosi yasishwela iduka inkosi ithi manini. Wo yasimi convoy ngqi. Yasidlalisela imbongolo iziza esifika igobisa ikhanda enkosini yazibika kumnikazi wabantu. Isimangaliso uma lembongolo lisuka enkosini yamaNazaretha uthi uShambo ingcwele bantwana bami lembongolo ithi isuka kulo yamuzi isinesikhathi eside ihlala yodwa ingenayo umsizi wayo wesifazana. Ngisithi ke ngisize inkosi yamakhosi ngoba ubaba akafuni ukunginika umsizi. Indaba umsizi ngathi ibalulekile. Na indaba phela qinisweni manje umsizi ubalulekile. Thina nje ngapha kithi inhlazo uthi nje encane ngangami mayisakhepezene uthola inekhaza ezinkulu. Kodwa make wafika umsizi kancane ziyancipha. Ngoba kusho ngomanje phola ethiwa basi. Hayi mina ngithandi lezi chazi. Uyothi ngonyaka olandelayo umntaka omkhulu. Hawu. Wazwa omkhulu mehluko. Awubona umama Chawuze nenye Mahindra. Ngakho ke inkosi yamakhosi cha kusemthethweni amanatha ahleke ethempelini. Okungafune ukugegetheka. Yathi inkosi kwasesihogweni. Kodwa nje umonyozela nje. Ukukhohlwe nosizi ukuthi kambe endlini khona ucezu lwekabishi efridge. Namanzi ngesipakupako. Hayi namhlanje ushamba ukuzwile. Baba msizeke thatha nawe umngakhe ukuze lobuhlungu bongabi namsiza ezokuzwa ngoba kangicabangile. Kwaphoqa ukuthi kubizwe lo mnomzana ofuya imbongolo engenamsizi anikezwe ukuthi achushiseke ngoba uzohamba emhlabeni. Shembe uNkulunkulu manazana. Ekseni, emini, ntambama, ebusuku, nini, emafini emkhathini uNkulunkulu shembe. Lapha siku Alpha no Omega. Lapho kuphela khona yonke into emhlabeni. Masiqeda ukukhuluma kanje obefika ethi uzokhetha inkosi. Uma nje kuthiwa bakhetha inkosi nisukume kanye ngoba ayikho enye indawo manje eniyoya kuyo inisize njengale ndawo lapha kusegcineni. Safika singenabazali namhlanje yabona ngikhuluphele kanjani. Ngiyacwabezela. Ayihlukaniseke intanda nela ekhaya. Akushiye uthi lo akanabazali, lona akanabhuti, lona akanababa. Uvela ungene nje uhlala uthi bese ucwabezela ufana nami yabo. Siyabonga amaningi amazwi inkosi ayobosisa. Sigelelo baba
Sangha